Uyabuya manje. Hhayi, asimlinde, mhlawumbe uyolanda ubhuti wakhe. Asimlinde. Awuthenge ibhamu zama-toilet eziwu-5, eziwu-5, eziwu-5. Oh, bo. Sithini ngalabashana? Baphethe ibhamu zamathoyizi. Yeni nayingane, asinaso isikhathi sokudlala nani la. Nathi adlani nani, bambani la. No. I-wrong lento. I-wrong lento. Akumele ngabe ibhamu zamathizi ziyadayiswa. Dayisela iy'ngane pho. Ngicela sami nokucela bakubaba. Hey, hamba, hamba mhlumba bakho, hamba. Uzidubula ngazo iy'ngane ibhamu zamathoyizi la. Hamba. Bhedami nina y'ngane. Siyabheda. Sithenga amathoyizi sodubula abantu. That's the girl. Sekuyisikhathi sokuthi siphakame manje. Sekuyisikhathi sokuthi silwe izimpi. Izimpi ezakhayo. Ezokwakha intsha yakithi. Kusasa lokho kusayo. Kuzomele sivuke. Siqoqe zonke lezi bhamu zamathoyizi ezikhona la emphakathini. Ayisekho. Manje unesiqiniseko sokuthi ngeke kube khona inkinga if ukubuya ingane yakho. Akhululeka, uNonhlengane elungile ngeke abe nayo inkinga. Wena nje beka umoya phansi. Ngizoku-introduce kahle kuyena uma ebuya. Wena nje ngithembe uma ngithi uzoku-welcome nje kahle. Kodwa manje bengifisa ukuthi ungi-introduce kuyena. Ngimphathele something. Namhlanje ngizumekile ngampela. Mhla uthola ithuba uyomthengela. Okwamanje khohlwa ngoNonhle mncane naye. Nonhle, khuluma nami kwenze njani? Lutho. Nonhle, ngiyakubona engathi awukho right. Ungitshela please, ngiyakucela. Leya moto epake lapha ngasekhaya. Ngisho after 3 or 4 months izobe sekubhake enye futhi. Laba bengiyo-introduce kuyena. I'm sure after 4 months ngizobe sengi-introduce komusha futhi. And this keeps happening over and over. And ngithule ngiyabuka. Asikho isifundo engisifundayo kumama ngalesenza senzayo. Kepha siyangibulala ngaphakathi. Njengoba umzwile na umama ethi ngingane elungile ngeke ngibe nankinga. Vele ngizokwenza sengathi anginenkinga nayo yonke lento. Ngoba ngifuni kube sengathi angihloniphi. No one. Kahle kahle inyoni akuzona inyoni yazi. Ayibhayizi. Zikwazi ukwakha izindlu nje. Kanti inyoni injani? Inyoni akuzona inyoni. Mhlawumbe inyoni yazi. Kalathi. Zithini baba? Hayi. Ngeke lezi inyoni enhlamphini. Hey. Akuzona inyoni lezi. Hlamphile inyoni baba. Yeah. Inkalatha mfethu. Manje kanti ejule ngayo le idleze izinyoni. Eh baba, izinyoni akuzona izinyoni. Hlamphile inyoni. Ayibhayizi. Bhayizela inyoni namhlanje. Ngimshaye mfethu. Kwakuhle ukubona. Eh namntwana yami kade ngifisa ukubona. Ngibonge ngayo yonke into angenzela yona ngalolu suku. Ngiyabonga mfethu. Ngiyabonga. Ingakho nami ngifisa ukubona. Usibona seqala ukusola ukuthi mina umuntu okuthayimisa. Okungenzeka ngase ngithole ngisenkingeni. And ngiyacela mshayi. Uma ngijampe ngicela ukuthi ungisize. Hayi. Hayi ungasabi mntwana yami. Ngeke kulahle. Nawe yazi sisuka kude mina nawe. Asa. Kalakathi! Hawu kodwa Nkosi yami, hayi ziyaningi iy'nkinga zami emhlabeni. Umuntu usazophenduka umajazi phela. Majazi. Ba mani majazi. Umazi umajazi? Wayecula ngoma ethi akangishaya uyanxebula. Umazi umajazi? Hey, kalasa mfethu. Okushiya mfethu. Mshayi. Ngeke ke phela nkalakatha. Sathi sithatha ibreak, asisho sisahlukana. Kusayibreak. Kusayibreak noma sesiphumile isikole. Ngiyaxolisa Fatima. Kodwa ngicabanga ukuthi ngicela ukuthi vele siphume isikole. Uyahlanya. Uyahlanya nkalakatha. Fatima, njengamanje ngisafisa ukuyithola. Ngisafuna ukuphila ngaphandle kwakho. Ngicishe ngafa ngenxa yakho. Ngicishe ngafa ngenxa yakho Fatima. Manje ufuna ungigabha ngenxa yokuthi ucishe wafa ngenxa yami. Fatima, uyayazi kodwa into engiphuma kuyona. Yazi unenhlanhla nje. Ngikhuluma nawe. Angekho mabokoboko. Okay nkalakatha. Ngiyakuzwa kulokho. Manje pho sekumele kuhlukane. Fatima wena lento ngithatha kancane. Ngikhona uma ngithi ngicishe ngafa. Ngicishe ngafa ngenxa yakho. Lithi la. Lithi la Fatima. Pho kunankalatha uma kunjalo. Awusakhumbuli ukuthi unohlezi ungitshela ukuthi ungangifela? Waqamba amanga yini? Waqamba amanga? Cha Fatima ngangaqamba manga. Mangithi ngiyasho ngoba phela into eshoyo nomba. Ngangazi ukuthi wena lento bezoyithatha lethelala. Ngangazi. Uthatha lo lithela lwakho wena. Yini ulithelala? Fatima ngicela singafocus kulokho. Ngicela singafocus kulokho. Into engiyishoyo mina ukuthi ngicela sihlukane. Lalela nkalakatha. Ngiyabona la ufuna ukuya khona. Angiyi mina. Mina nawe sathembisana bhuti ukuthi sizothanda sibe badala. Wathi ngeze ungishiye. Wathi ungangifela. So isikhathi ukuthi umqondo wakho ubuyele emuva uze zonke ithembiso wazisho kumina. Fatima ngikhathele. Ngisafuna ukuba ngedwa. And ngiyacela ngomoya omuhle. Ngicela ukuthi sihlukane. Focus empilweni yakho. Nami ngifocus kwimpilo yami. Ngiyacela Fatima. Kalakatha ucenga umoya omuhle. Kahle kahle kukhuluma wena la, kukhuluma umoya omubi. Awucengi ngomoya omuhle Kalakatha and futhi angivumi. Lalela la. Wena wathi uzoba nami for life. So, sikunento yothando for life. Awuyinda wo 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 wo. Yazini, ngoba ngiyabona ukuthi usadidekile. Yazini, siqhubeke sithathe i-break. Phumula. Uma su-right, sizoqhubeka. And okunye, angathi usafuna ngiplastic gang. Kalakatha. Mhlenge ngoba uthanda noma usafuna usagila. Oh. Sengikhohliwe. Susitholile isagila. Lalela la wena Kalakatha. Musubele ihlanyise ngeze uhlukane nami. Uyazi ukuthi ngiyahlanya ngawe. And awufuni ngibona mase ngihlanya. Kwami mase ngihlanya, ngiyahlanya. And akukho break up ezoba khona phakathi kwethu. Finish. Bye bye Fatima. Ufike endlini uphuza amanzi yazi? Uzoba right. Kuzomele sibuyele kwi-plastic gang. Mana gangsta love qale ngiqede uyabazi nawe bayahala labantu. Le mali yade silindile athi sekulungile, kuzomele soyilanda ngokukhulu ukuphuthuma. Mana gangsta love ukhuluma ngo-10K? Ya. Gangsta love uyacabanga into engicabangayo? Cha. Awucabanga semali vele siyithathe kube yethu sikhohlwe plastic gang? Cha. I-plastic gang isiqala ukufana njengabafowethu. Yena ngiyena umuntu ojikela abafowabo. Ngiyazi le mali soyisebenzisela ukuthi siqalise umcimbi wethu. Ngakho-ke nangisibona isidingo sokuthi senze ubuqili. Okay, kodwa phela ungakhohlwa ukuthi i-plastic gang akuyona ifamily yakhe yangempela. And futhi No, wait a minute. Gangsta Love sesithandane for isikhathi manje and angiyazi ifamily yakhe yangempela, angazi ukuthi uhlala kuphi kanjani and sonke iy'thembiso zothando kungekudala. Kahle kahle angazi lutho nje ngawe. Into ekumele uyazi ukuthi ngiyakuthanda. No, Gangsta Love, ngathi awu-understand. Nami ngiyakuthanda, yes. But bengifisa ukwazi about ifamily yakho yangempela before sibe nesithembiso somshado. Cause kumele ubatshele kini ngami, nami ngibatshele ekhaya ngawe. Ayikho into ekumele uyazi ngefamily yami. Anginamama, anginababa, anginabhuti, anginasisi. Ngakho-ke ungaphinde ungibuze ngefamily yami. Sondela. Ushiye phansi lo doti ophethe. Lento yakho yokuphuza ngathini ngayo? Siyakulawula manje. Mkhabateli. Wena owabulala inkundla kaBulawayo. Angeke ngibe mude. Naba abafana bakho. Kumnyama baba. Sinike indlela. Usikhanyisele. Usinike inqubekela phambili kule mpilo esiyiphila kulo mhlaba. Sikhombise indlela mkabadeli. Mtshele bafo. Mtshele ukuthi omunye wabafana bakhe usaphenduka iphara. Usaduka nezwe. Mkabadeli. Lalela la wena. Ungaphinde ukhulume kanje ngomne wethu. Ikakhulukazi elibe likababa. Uyangizwa? Uyangizwa?